Ngoba iMother's Day namhlanje ngikhethe ukuthi angifundise kancane ngoJacobet. uJacobet umama kaMoses. Alibonga. Umbhali ke wencwadi le kaExodus uye uMoses uqobo lwakhe. Igama elithi Exodus lisho ukufuduka, ukuthutha, ukuphuma, ukuhamba. Why lencwadi ibizwe ngokuthi uExodus? Kungoba isilandisa ngokuphuma kwabantwana bakaIsrayeli eGibhithe beya ezweni laseKhanani. Yikho igama lencwadi kuExodus. La ngifunda khona ke ngifunde esahlukweni sesibili lapho okuzalwa khona uMoses. Amanye abafundi beBhayibheli bathi Moses is a type of a Jesus. Ayibonga kakhulu. Ngoba umsebenzi kaJesu nomsebenzi kaMoses bofana uMoses wayekhulula abantwana bakaIsrayeli eGibhithe, uJesu wazosikhulula ezweni. Ayibonga kakhulu. Uzalwa ke uMoses, umama wakhe nobaba wakhe bavela kumndeni wakwaLevi. Ayibonga kakhulu. Ngamabomu uMoses kule chapter 2 akawaveza amagama abazali bakhe. Igama lakaJacobet silithole ko chapter 6. Ngoba this time around igama kababakhe nekamama akhe alikho important, but into ebalulekile itribe yakubo. Ngoba abaLevi labo bazalwane makuqhubeka incwadi kaExodus sesiyaphambili bayaguquka kube abapriest. Ayibonga igama lenkosi. So uzalwa uMoses esikhathini esinzima ku chapter 1 uFaro sekamemezele ukuthi wonke amazibulu abantwana babafana azalwayo azalwa amaHebheru kufanele abulawe. But ke ngoba abakaLevi abahambi njengokuhamba kwezwe, abalaleli izwe, yini efuneka sifunde lapho ukuthi nathi siphile esikhathini lapho khona izinto ezingahambi khona kahle, ongaze ufune nokugive up khona. But thina ngoba singabenzi kaThixo kufanele siphambane nezwe. Into yokuqala lithi iBhayibheli ubaba lo kaMoses wadecide ukushada lo mama kaMoses iqala kwasekuvela uMoses. uMoses ke lithi iBhayibheli ke wayesiyazalwa, umama wakhe uJacobet wamthubusa wamfihla endlini for about 3 months. Up until wangasakhona ukuthi uzomfihla kanjani. Kwase kufuneka kukhanda icebo lokuthi uzofihlwa umntwana ngoba ayengadlala amasoja, ayehamba house to house. Uma ethola nje umntwana wesilisa bafika babambulale. Ayibonga igama lenkosi. Kwakhamba ke ukuthi ngoba uJacobet uwendlu yakaLevi izinto zakhe zihlelwe uNkulunkulu, ingakho isihloko salentshumayelo yami encane sithi omama bahlale benza icebo. Omama bahlale benza icebo. Amen. Omama bahlale benza icebo. Noma izinto zingahambi kahle, or at least angikhulume ngalabo abakhulisa thina ngoba yibe nginobufakazi babo. Balenza icebo noma ubaba wasekhaya kungaba ubaba ongaphilile ekhanda ongayithathi responsibility, but omama abasizala thina bebeyithatha responsibility. But at the same time bongeke uzibone bejivaza amadoda wabo. Babenza nje icebo bevikela nesithunzi somuzi. Lithi ke iBhayibheli uJacobet wasenza icebo lokuthi sofuneka afihle uMoses, uzofihlwa. Lithi iBhayibheli iNile River beyiseduzane nabo. Kwakhanda ukuthi amakhosi aseGibhithe amadodakazi wabo especially namaqueen wakhona uma egeza bebegeza kwiNile River. So what decide ukuthatha umntwana, lithi iBhayibheli wafuna ibhokisi, iBhayibheli elinye lithi ibasket. Andibonga igama lenkosi. Wahamba nale basket kwayiwa kuNile River. But ikhona into ezimbili eGS ekade uzifunda cishe lapha uverse number 3 ukuthi ladotshiswa ibasket walihuqa ngebitume nangepoliti yayi. Noma ungaya encwadini kaGenesis uma uNoah eyalela ukuthi enze umkhumbi, wayalelwa na ukuthi awukuthwa iwaterproof ngaphakathi nangaphandle. So uMoses naye umama wakhe uJacobet wenza same thing kule basket, wamthatha walibeka eNile River. Lithi iBhayibheli masekalibekile eNile River
kodwa wenza sure ukuthi ukhetha isport esisogwini. Hayi ogwini phela kodwa isport ekukhona khona ama-reeds umhlanga. Bazalwane bami, umama uyalenza impela. Umama ongakholwa bekazocabanga ingwenyama nenyoka namanzi angambulala umntwana, kodwa umama walenza impela. Sifuna labo mama abanjalo namhlanje, uma izwe libhubha kangaka, omama bazothatha umphuleko wabo kube yiwo abagqokisa ngawo abantwana babo ngaphandle nangaphakathi. Lithi iBhayibheli manje baselibeka ibasket bamba kahle ngoba sengizogcina. Labeka ibasket waseza undodakazi kaFaro uzogeza. Akahambi ke yedwa, uhamba nama-maidens wakhe, ama-servants wakhe ayempelezela, uyageza indodakazi kaFaro. Mayilokhu igeza indodakazi kaFaro, mayithi phakamisa amehlo nali ibasket, hayi liyantanda phezu kwamanzi. Lala mazwi senior pastor Hlatshwayo umkhumbuza ukuthi lithi iBhayibheli ekuqaleni kungakabikho lutho, umoya kaNkulunkulu wazi hovering phezu kwamanzi. Alibonge igama lenkosi. Lithi lo ntombazana wabona ibasket nali yantanda lapha, wathumela amantombazana ukuthi hamba ungilandela, ngifuna ukubona ukuthi khona lapha phakathi. Baletha kuyibasket. Lithi iBhayibheli walivula ibasket. Makalivula kunomntwana womfana. Wakhala umntwana womfana. Jeremiah uthi akebizwa amakhosikazi. Ankophe zawo zimba. Ay angazi ke lezi ze-extensions ziyakwazi ukhala. Kodwa ngikhuluma literally, ngikhuluma spiritual. Ngikhuluma physical, ngikhuluma spiritual. Kufuneka abantu abakwazi ukukhala. Lithi iBhayibheli mayekhala umntwana wahlabeka indodakazi kaFaro ngoba naye ungumama. Nami ngizalwa uFaro wathi umama, inimba yasika kuye. And it is strange ukuthi makavula uthi indodakazi kaFaro kula mantombazana amsebenzelayo, lo umntwana womHebheru. Uyam-identify. Funeka enzeni makaqeda ukum-identify, funeka ayitshela ubaba ngoba ubaba uthe babulawe. But ngoba lo wendlu kaLevi akabulaleki, akabulawa. Anginandaba ukuthi nawe baplana amaplana kanjani, into yakho ingangaphumeleli namhlanje, kodwa usuku lakho liyenza ngoba ubulaleki ungewendlu kaNkulunkulu. uDoni washo kahle ukuthi basheshe bahleka. Wathi ngomemezela la stephangi basheshe bahleka. Izozi indodakazi kaFaro emfuleni onengwenyama ithatha ibasket yakho nawe ukuthi ulambe abantwana bakamakhelwane bakhe abasebenzi, it doesn't matter. Anko sakathathiwe ke wamhawukela, bathi inkinga akakwazi ukumncelisa. Lithi iBhayibheli umama wakhe uJacob ethi makashiya uMoses emanzini, uMiriam usisi kaMoses, ngoba uMoses asi-firstborn kuyo. Firstborn yakhaba uMoses uAaron wazalwa 3 years back, kanti uzalwa uMiriam udadewabo sakakhona vele naye. Uma uJacob ethi hamba endlini, uMiriam azangahambi. Lithi iBhayibheli wama buqamanga efuna ukubona ukuthi kuzokwenzakalani ngebasket yomntwana. Uma lo indodakazi kaFaro esethi umntwana lo umHebheru, uMiriam useyakhuluma uthi hayi uyafuna yini yokufunela umzanyana umaHebherukazi azokunelisela umntwana. Umzanyana igama lesizulu elisho inesi. Amen. Uyabona, so it's more than ukunelisa, but umuntu ozonechara. It's more than ibele, kodwa umuntu ozokhulisa. Uyavuma indodakazi kaFaro hamba uyomlanda, walanda uJakhobethi. Ayinhlanhla uJakhobethi abanayo. Uthi indodakazi kaFaro, lalela, thatha nangumntwana lo mfana uyongicelisela yena, mina ngizophatha. Abadalelo ukuncelisa umntwana wakho. Sometimes into zakho lezi Satan ayithathile. Ungafuni ukuyilanda ngenkani. Zingelise zilapho. Ngoba eventually sobuya. Ngoba into ekhulisa umntwana ayikho into
ngabe njengomuntu owasebenza emakliniki ngabe ngalalela i-presentation kuthiwa ayikho into enama nutrition njengebisi lebele lidlula konke ukudla. Wamthatha wayimncelisa uverse 10 uthi uma sekakhulile umntwana wamthatha uJacobet wambuyisela thatha umntanakhe sekamdala. Sometimes ugcina umntwana okungakafanele ahlale kude. Kunezinto ofanele ayozifunda. Jesus uyokwenzana uMoses kwaFaro uyofunda ukuthi kunjani ukuba inkosi, kunjani ukubusa abantu. Angeke afunde kubo, abazali bakhe abafundisa abapriest abahlangana nenkosi. Mina-ke namazwi athi bomama ngicela nenzeni iplan nani njengoJacobet liyabhubha izwe lakithi. Akukaze kwenzeke nama ngizalwa ziningi izinto ebezenziwa kodwa inyawo angikhumbuli yayikhona lesikhathi ngizalwa. Kodwa lokuthi nina nikhuluma ngayo emateksini nasemafensini yingakho ngiziphele. Kodwa ifanele nina nithathe nigcobe ngokukhuleka ngaphandle nangaphakathi. Noma ngabe wakho umntwana noma ngabe akuso wakho umntwana. Njengoba wena ugade izingane zikamakhelwane ezikhulelwayo ukuthi uzohleka umakhelwane akwenzi icebo this time. Akuzonde leya mama walapha kokubheka akazi ukuthi ikhaya lakhe lime ngomkhuleko wakho. Inkosi yethu